Ameni bazalwane, siyabingelela egameni likaJehova elinamandla. Siyanimukela kule channel, siyathemba nizokuthokozela ukuba kanye nathi kuyona. Kuyintokozo enkulu-ke kuthina ukuhlanganyela kwenu kanye nathi, siyabonga. Namuhla benginesifiso sokuba sixoxe ngami nale channel. Bazalwane, mina ngingumuntu nje ngizothi obengazani noNkulunkulu, kodwa bengiwumuntu oyayo enkonzweni. Kodwa bazalwane, mina ngiyena umuntu nokwazi ukushumayela okokuqala, mhlawumbe ofunda iBhayibheli, anginalo ngisho neBhayibheli. Kodwa benginalo lowo muzwa nje ukuthi engathi ngiyashumayela, engathi ngikhuluma ngezwi likaNkulunkulu, angazi nami kanjani bazalwane. Emva kwalokho kube nezwi elikhuluma nami lithi kumele ngishumayeze abantu ngoNkulunkulu. Ngixakeke ukuthi kanjani, kodwa lisho kanje lithi angishumayeze abantu. Ngibe nokudideka bazalwane, ngisadideke kanjalo, ngibona ukuthi hayi shuthi lento into ekhona ngempela, ngoba ngalela langa ngazi ngayitshela ukuthi mhlawumbe ngiyacabanga nomcabango wami, but kwakungekho emcabangweni yami bazalwane, njengoba ngisho ukuthi angiyena umuntu okholwayo. Angazi bazalwane zichaza ngithi angena lowo muntu. Yes, ngiyakhonza nani ngiyakhuleka, but angena nomuntu okwazi nokushumayela futhi nginjalo. Ngihlangane nezwi-ke bazalwane, umshumayeli wesithathu verse 1. Lapho umshumayeli wesithathu efundeka khona kanje: konke kunesikhathi sakho, yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. So bazalwane, mangibheka leli zwi ngiyalibuka ukuthi uNkulunkulu ngempela ube nesifiso sami ukuthi ngiqale umsebenzi manje, njengoba ngithumile bazalwane, ithi konke kunesikhathi sakho. Nami bazalwane, njengamanje isikhathi lesi uNkulunkulu akasibonile si-right mina ukuba ngiqala umsebenzi wakhe bazalwane. Ngingazi nginjalo, ngimncane nginjalo endleleni. Yebo ngimdala, kepha ngimncane endleleni yakhe. Yebo ngingazi nginjalo, kepha yena uzongipha amazwi, njengoba bonakala nanguMoses bazalwane. Mangithi ngiyayibuka mina, ngibuka uNkulunkulu engithuma, ngibuka ngiwuMoses wesikhathi. Lapho uMoses uNkulunkulu akayemthume khona, uMoses ethi njengoba mina uNkulunkulu nginamalimi, ngizokhuluma kanjani, ngizokhuluma ngithini? Uthi uNkulunkulu kuyena, ungakhathazeki ngalokho, mina ngizobe ngikhona indlela yakho yonke, ngizobe nginawe kukho konke, ngizokupha namazwi, ungayixaki ngokuthi ngizothini. Ethi uMoses ngizothi ubani? Uthi uNkulunkulu kuye, nginguye enginguye. Ngoba yena uNkulunkulu wakho konke bazalwane, unguNkulunkulu wakho konke, unguNkulunkulu wazi, unguNkulunkulu ungazi. Namanje ngiyamthemba futhi ukuthi njengoba engithumile kulomsebenzi uzongiguide njengoba bonakala noMoses. Okwami ukuthi ngimthembe, okwami ukuthi ngihlale kuye njalo, ngoba yena unamandla ezimeni zonke, uzokubonakala engisize, engilekelele. Bazalwane, ngiyayithanda kakhulu le ncwadi ikhuluma ngesikhathi. Ithi yonke into inesikhathi sayo, konke kunesikhathi sayo. uNkulunkulu konke ukubekile emhlabeni ngokwesikhathi. Uyazi ukuthi kuzokwenzakalana namhlanje, kusasa kwenzakaleni, uyena owaziyo. Futhi uNkulunkulu wayidala kamnandi bazalwane lento ukuthi sina singazi ngezikhathi zethu, ngoba mhlawumbe ngabe siyaqhosha ukuthi hayi anginankinga namhlanje ngoba nginakho, ngiyazi kusasa ngizoba nakho. Futhi bazalwane, ngaba sisondeli kuNkulunkulu, ngaba sihlali kuye uma sinethemba lokuthi siyazi kusasa soba nakho, siyazi ngalela langa sobe sinokuthi, siyazi vele siyazi. uNkulunkulu wenza ukuthi umuntu engazi ngekusasa lakhe, engazi ngesikhathi sakhe. Bazalwane, isikhathi ngisibuka njengamanje ngizothi u1, mhlawumbe mina awazi ukuthi kuzoshaya u3 kwenzakalani ngempilo yakho. uNkulunkulu ngendlela isikhathi akasenza saba imfihlakalo ngayo, uyazi ukuthi kuzoshaya u3, uyazi ukuthi kuzoshaya u4, kodwa wazi ukuthi kuzobe kwenzakalani ngempilo yakho ngo3 ngo4. Mangicabanga mina ade ngiyiphilela nje namhlanje, ngizenzela izinto zami, nganende ngayokhuleka, mangithi ngasukuma ekukhulekeni impilo yami yavela yashintsha. uNkulunkulu bazalwane wayenza ngenhloso lento yesikhathi. Ithi yonke into inesikhathi sayo.
Kwaphansi komthunzi welanga yonke into inesikhathi sayo emhlabeni, and umuntu owazi ngesikhathi uyedwa bazalwane, uNkulunkulu yedwa owazi ngezikhathi zethu, uNkulunkulu yedwa owazi ngisho iminute elilandelayo wena wazi. uNkulunkulu engaphendula konke in a minute, in a second. Wenza ngamasibomu ukuba singazi bazalwane. Ngiyayibuka lencwadi mayikhuluma ngesikhathi uNkulunkulu engifuna nami ngalesi sikhathi, njengoba nami sengize ngibe kule ndawo engikuyona namhlanje. Uthi uNkulunkulu yonke into inesikhathi sayo. Kungangaki bazalwane uNkulunkulu efika ebonisa isikhathi sakhe kuwe wena ungenaso isikhathi sakhe. Kufika umuntu bazalwane kuwe mzalwane egula ecela edinga usizo, edinga umkhulekele, wena unezidingo zakho, wena unezinto zakho obhizi ngazo empilweni. uNkulunkulu ethi manje khulekela lo muntu ungakhuleki, ethi uNkulunkulu manje siza nangomuntu ungakhuleki, ethi isikhathi iso manje. Kungangaki bazalwane sipostpone izinto uNkulunkulu ethi manje thina sifuna ukwenza ngezikhathi zethu. Ziningi izikhathi uNkulunkulu akasinikeza zona ethi isikhathi simanje thina sifuna ukupostpone, thina ngoba semhlabeni sibhizi ngezinto zethu eziyigugu empilweni zethu, sifuna ukuzenzela ngokuthanda kwethu bazalwane. Kukangaki uNkulunkulu ethi nasi isikhathi sami, wena unesipho esithile mhlawumbe sokukhulekela abantu. Iziphiwo ngeziphiwo bazalwane zihlukene, uNkulunkulu akasiphe zona zihlukene bazalwane. Ethi uNkulunkulu manje hamba ushumayeza abantwana bami, thina sinqabi, thina sithi sibhizi, thina sithi siyasaba bazalwane. Ukusaba okuyinkinga, ukusaba okuyinkinga kakhulu empilweni zethu bazalwane. Siyasaba. Uthi uNkulunkulu nginguye enginguye, ngoba yena unguNkulunkulu, akekho futhi omunye ofana naye, akekho futhi wonke efana noNkulunkulu. uNkulunkulu masethe namhlanje bazalwane, lesi isifundo bazalwane ngami ukuthi bazalwane uNkulunkulu mayekuthuma sicela ukuthi uthumeke. uNkulunkulu mayekubekela umsebenzi emhlabeni, ngicela ukuthi uwenze ungalokho ubuza ukuthi kanjani, ngani, nini. Ngiyamthemba endleleni yonke saqalile lelo hambo bazalwane. Ngiyamthemba ukuthi uzoba nami throughout, uzoba nami bazalwane, ngiyamthemba. So bazalwane asisebenzise isikhathi uNkulunkulu asinike sona, sisebenzise ngendlela efanele bazalwane. Ithuba nethuba olitholayo bazalwane sisebenzise ngendlela. Uthi yonke into inesikhathi sayo, yonke into inesikhathi sayo, umzuzu nomzuzu bazalwane unesikhathi sayo. Susebenzise ngendlela efanele. uNkulunkulu mayikhuluma nathi bazalwane sithumeke, uNkulunkulu mayikhuluma nathi asenze, uNkulunkulu asithume khona bazalwane. Ngizomcelela na uNkulunkulu ukuthi mayikhuluma endlebeni zethu, mayivuleke indlebe zethu, simcele nathi simnxuse ukuthi Nkosi yamakhosi sisize usilekelele, singabe abantu abahlazi befuna ukupostpone izinto, singabe abantu abasabayo, ngoba ukusaba kukona kwaNkulunkulu bazalwane. Ukusaba kuletho sathane empilweni zethu. uNkulunkulu akakulethile ukusaba. Ukusaba kuletho sathane osiphazamisayo ukuba sikhulume izwi likaNkulunkulu, osiphazamisayo endleleni kaNkulunkulu. Singamvumeli uSathane ethola indawo empilweni zethu. Singamvumeli bazalwane. uNkulunkulu mangabe ethi uyasithuma njengamanje, ethi isikhathi, ethi manje sekuyisikhathi sokuthi wenze ukuthi gxukume bazalwane. Njengoba sihlezi sigxumela izinto zasemhlabeni, njengoba sihlezi sigxumela wonke ama-opportunities esihlangana nawo bazalwane, noNkulunkulu yingane thina singafuni ukusebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu yena uhleze nathi njalo, uyasenzela konke, siyavuka senza konke, siyakwazi ukubona, siyahamba, siyadla. Kepha yena mesicela into nje ngosuku olulodwa, kodwa thina siyahluleka ukwenza intando yakhe, siyahluleka ukwenza isicelo nje esisodwa ngalelo langa. Bazalwane uNkulunkulu ngeke kwehle yena emazulwini ezemhlabeni ezothi mina ngicela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nathi ngendlela ezahlukehlukene, ngendlela engi-understanda ngayo. Njengoba ifike kwizwi kanje kumina, omunye umzalwane uzofika ngendlela ehlukile. Njengoba kade ngichaza, uzofika umuntu ebe nesifiso sokukhulekela, engasho bazalwane, efike nenkinga. Wena njengomzalwane wenza njani? Njengomzalwane uhlala naye phansi umxoxisa indaba, uhlala naye phansi ukuthi hayi nami ngiyasazi leso sifo, hey sibhlungu, were ubike lokho nalokho nalo. Akukhuluzi uzokhulunywa ngawe la. Lo muntu uthunywe uNkulunkulu kuwe ukuba wena uzosebenza umsebenzi uNkulunkulu akuthume wona emhlabeni. Akashongo uNkulunkulu ukuthi njengoba elethele umuntu umxoxisa indaba,
usathane lokuphazamisayo. Umuntu mayefika nenkinga mzalwane mkhulekise. Shiya indaba ukuthi uyasala lesifo sibhlungu, uyalazi leli khanda, hey libhlungu ngiyazi nje, kubhlungu kabi, hey konje. Udla indaba. Akukwenzeki kanjalo bazalwane. Azi bazalwane mangizoke ngishare sengicabanga manje khona ngangagulelwa ingane eTexini. Kwavela kwangena omunye umama nje ngamuzwe seqhuma ngomkhuleko bazalwane. Ngoba wa-understanda loya mama umsebenzi uNkulunkulu, wa-understand i-assignment yakhe. Ngicabanga manje ngimbuleka manje lento nami. Ukuthi wa-understand i-assignment yakhe loya mama. Wathi ngena nje enganeni yami wayigona. Esengigulele ebusuku bonke iphalaza ubusuku bonke. Kwasekuseni iphalaza abazalwane. Mayingena umama angazi wayibona ngani. Wangena wayigona wakhuleka. Cela ukutshela abazalwane ukuthi ngempela uNkulunkulu mayesebenzisa umuntu wakhe kuyasebenza. Ngoba ngathi ngehla nengane ngiyayibona siyatabuzela, yakwazi ngisho ukudla ngalelo langa, yakwazi ngisho ukudlala, yaphila ngalelo langa. Ngathi ngifike ekhaya ingane si right. uNkulunkulu ngendlela masifunde le yanto le, masifunde bazalwane indaba yoku-understanda i-assignment uNkulunkulu mayesethi manje. Ngoba angazi kube naloya mama nami ngiyacabanga njengamanje ezingikhuluma lento lokuthi kwaba nesimo esikanje. Kube lo mama akakhulekanga phezulu komntwana wami ngalela langa, angazi kwamba kwenzakalani. Ukube waba nokuthi ngiyasaba ngiseTexini okoqala, ngiyasaba uzothina uma wengane okwesibili. So bazalwane kuyisifundo lesi ukuthi masithathe umsebenzi uNkulunkulu. Mayethi uNkulunkulu manje bazalwane singalokhu sidoubt, singalokhu sibuza, singalokhu sixakeka ukuthi sizokwenza kanjani. Masisebenze uNkulunkulu ngendlela afisa ngaso bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nonke bazalwane. Engathi nje sonke singafunda ukulalela uNkulunkulu mayikhuluma nathi, sifunde ukwenza uNkulunkulu akakushoyo, sifunde kuNkulunkulu, sihlale ebukhoneni bakhe bazalwane, sikhuleke ngazikhathi zonke, simcele nokuthi asiphe amandla okulalela, asiphe amandla nokwazi ukwenza nokusukela phezulu umsebenzi wakhe. Bazalwane akulula ngiyazi, akuyona into elula kodwa kudingeka thina siqine emkhulekweni, kudingeka thina sihlale ebukhoneni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu njengoba ekwazile ukusebenzisa mina bazalwane, ngingumuntu nje wasemhlabeni, ngingumuntu nje bazalwane ongazani noNkulunkulu ngaleyo ndlela. So ngiyacabanga ukuthi abazalwane abaningi kade beyihamba le ndlela, badala endleleni bayazi futhi. Ithuba ke leli bazalwane, ithuba. Ngicela nje nifunde kumina ezimina ngiyiqalela nje, angazi nokuthi ngizohamba endleleni ngithini kodwa ngithemba yena. Ngoba yena uzohlabelela kahle oqalela umsebenzi uzakufeza empilweni yami. Ngiyamthemba bazalwane. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ithuba abazalwane bengilalelile. Siyabonga kakhulu. Amen.